Salata e Zeromantle. Si sopra e chiavello antichi. Cosa si ottiene la pace.
Amen. Isihloko sale nkondlo sithi umprofethi izashembe nabanye oshembe. Umprofethi izashembe nabanye oshembe. Kujwayelekile ukuthi ngizwa amanye amaNazaretha, ikakhulukazi abasebuhleni, engithuka ethi ngihlale ngishumayela ngabo. Ungagcini lapho, akhona namanye amaKrestu ahlale ekhononda ngokuthi ngihlale ngishumayela ngabo. Kusukela kwafika ingilosi ngo-2010 kuze kube manje kuJuni 2025, alikho lelodwa isabatha engakaze ngishumayele ngalo. Ungacabanga-ke ukuthi kusukela ngaleso sikhathi zingaki izinkonzo zami. Ngaqala ukushumayela ngina 57 years kuze kube manje njengoba sengina 72 years. Zonke izintshumayelo zami ziba nesihloko futhi zibhalwe phansi. Cishe intshumayelo ngayodwa ingaba ubude obuyi-average engu-17 pages nesikhathi esingaba yihora namaminithi ngaphezulu. Kusukela ngo-2013 kuya ku-2022 sinezintshumayelo ezinamakhasi angaphezulu kuka-2,100. Mhlawumbe manje afikile ku-4,000. Lezi zintshumayelo zihlukaniswe izigaba eziningi. Kukhona ezichaza ngobuNazaretha njengenkolo, kube nezichaza ngomlando wenkolo yobuNazaretha, kube khona ezichaza ngabaholi bamaNazaretha, kube khona ezichaza ngobuKrestu, njalo njalo. Noma yisiphi isigaba esikhuluma ngaso, siyayisenabe ngaso, ukuze ukuthi esichazayo nabafunda ngakho esikhathini esizayo bengabi nankinga. Ngalezi zintshumayelo asishumayeli, kodwa siyafundisa. Sikhanyisela abantu ngayo yonke inkolo yobuNazaretha njengokuthunywa kwethu. Ngicabanga ukuthi ngangifunda uStandard 3 lapho owathi ngilele ngase ngibona iBhayibheli elikhulu engaphezulu kwaleli iBhayibheli esinalo. Ngaphandle kubhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Ngajabula kakhulu ukubona leli iBhayibheli. Ngathi hawu, kanti namaNazaretha aseneBhayibheli. Khona lapho kwavela izwi lathi kimi, ungajabuli ngoba leli iBhayibheli lobhalwa nguwe. Ngase ngaphala, kodwa angakholwa ukuthi leli fubo lisho ukuthini. Kodwa namhla sengiyazi ukuthi ngathunwa ngingakabi bikho kuleli izwe kuba ngibhale leli iBhayibheli lamaNazaretha. Kuza isikhathi lapho leli iBhayibheli esilibhala ngokushumayela lofundwa izizukulwane ngezizukulwane. Le nkulumo yenkosi ilanga ethi ayikho into emhlabeni eyobande njengobuNazaretha, iyosuselwa
Manje-ke angikwazi ukuthi ekwenzeni kwami lo msebenzi kaNkulunkulu bese ngikhethelwa ngabantu ukuthi ngimanze kanjani. Mina nemikhuba enziwa ngamaNazaretha abashembe, ikakhulukazi abasekuhleni, ewukuhluka kuleli bandla lasezulwini elafika kithi ngoshembe. Muva nje ngibone kunokuhlaselwa okukhulu kukaSiyabonga Thwala ngamaNazaretha asekuhleni. Kodwa ngakho konke ukwenza leli bandla lasekuhleni akuselona ibandla, kodwa sekuyikhathi. Yini umehluko phakathi kwebandla nekhathi? Ibandla inhlangano yabantu enenhloso yokukhonza uNkulunkulu, kodwa ikhathi inhlangano yabantu ekhonza uNkulunkulu wasebumnyameni, ophikisana noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. AmaNazaretha asekuhleni akamkhonzi uNkulunkulu onguJehova, futhi ngokusobala sebeyichithile imithetho kaNkulunkulu nezimfundiso zomprofethi ngokuhamba ngokukhonza uJehova. Nabo abafihlile lokho. Ngisho ungaya kuzo zonke izinkonzo zabo uyofika kudunyiswa unyazi, besho ngokusobala ukuthi sekuyilona uNkulunkulu wabo. Awukho kuthoke okuliphutha kulokho, kodwa ngoba umuntu nomuntu wenza lokho akuthandayo. Kodwa okuliphutha ukuthi uthi uyikhathi uzenze sengathi uyibandla, uzifanise nebandla likaJehova, kanti wena usuholwa ngomubi. uSiyabonga Thwala akashiyanga ibandla likaNkulunkulu njengoba laliholwa inkosi iLanga, kodwa ushiye ikhathi ezenza ibandla likaNkulunkulu. AmaNazaretha asekuhleni asemchithile uJehova nenqubo yakhe yokukholwa, aqhamuka noNkulunkulu wawo unyazi, umkhuba ongaziwa ngesikhathi senkosi iLanga. Lokho bakufakazise ngokuthi bachithe yonke imithetho kaJehova esiyafundiswa nguBabamkhulu noma esayifundiswa nguBabamkhulu emzini kaNkulunkulu. Lolunyazi lukhonza nezangoma, umprofethi owathi ziyisifo. LamaNazaretha akagcini ngokukhonza nezangoma, kodwa afundiswe ukuthi ahlanganise ukukholwa nokuhlabela amadlozi, into enqatshiwe kuleli bandla lamaNazaretha. Ngakho umuntu ohlakaniphile angeke ebambelele entweni oyibona ukuthi iyikhathi, ngoba ethi libandla labazali bakhe, yize sebemhlukile uJehova. Lo shembe owanika abazali bakaThwala umntwana okwakuyinkosi iLanga kwakungumholi wamaNazaretha owafundisa abalandeli bakhe ngokukhonzwa kukaJehova yedwa. Okwethusayo ukubona izigidi zabantu ziholwa ngumuntu owembethwe ngamadimoni noyogcina ngokuba abaholele esibhongweni. uHerodi uNkulunkulu wambulala ngoba abalandeli bakhe bethe uNkulunkulu, yize yena engakushongo. Kodwa lo mholi wamaNazaretha asekuhleni uzisholo yena ukuthi uNkulunkulu. Lokho okusho ukuthi uyilabo uNkulunkulu abalwa noJehova.
umuntu ongumholi webandla uma ethi unguNkulunkulu usuke eholwa ngumoya kaSathane, ngoba amakholwa asuke emkhethe ngoba ethi uzobafundisa ngoJehova. Lo mholi ngike ngamuzwa ethi nina into ofanele nibe nayo, ufanele nicele kuNkulunkulu ongushembe, kungaba wabamkhulu, umkhulu ilanga, inyanga yezulu, uthi kungaba yimike futhi. Amen. Akasha ababala abanye oshembe njengophasha oncoyi nabanye uyibala yena egcineni bese balala abaholi abangaze besho ukuthi baNkulunkulu. Ungaphika kanjani-ke ukuthi lo mholi uselisusile leli bandla kuJehova, kodwa uyaziveza ukuthi unguNkulunkulu wobumnyama ofana nalamakhathist esike siwabone kumafilimu aseNigeria. Kodwa useqasha nabaholi ababekhonza uNkulunkulu futhi behlale befundisa amaNazaretha ngokudumisa uJehova yedwa. Uma kungenjalo, ubani umuntu owake waphumela obala wathi uNkulunkulu ngaphandle kweSathanist? Noma leli bala lingakuphika ukuthi likwiSathanism, kodwa izenzo zalo zibonisa lokho, ngoba liphonsela uNkulunkulu inselelo ebandleni kubabamkhulu owabhala phansi ukuthi ngelakhe kubhalwe phansi ngomkhulu ukuthi ibandla lamaNazaretha ibandla likamenzi wezulu nomhlaba. So makuhamba umholi sethi uyena uNkulunkulu uphonsela inselelo uJehova. AmaNazaretha omnyazi ayilahlile imfundiso kababamkhulu nabamlandelayo ngokukhonzwa kwaJehova. Unyazi ukuthi akukhonzwe lona yilo uNkulunkulu. Kuyinqubo 55 ushembe uthi izimpi zifikile, izwe lakithi selifile, hlabani umkhosi omkhulu, umkhosi wencithakalo sewuphumile uze kusichithe kwesini yezulu. Uphume nezwi lokonakalisa, uphume nenkemba, ufuna ukweyisa le nkonzo kaThixo ize iphele. Hlomani mabutho sizwakele, ushushelwe ukuthi asihlome sibhekane naleli kaSathane ezoqeda ibandla likaJehova. Le mpilo efuna ukusichitha enkosini yezulu impi yebandla lasebuhleni eliholwa uNkulunkulu unyazi. Lo muntu waziwa kahle ukuthi wasekuzalweni kwakhe akaze akhona, sekuthi ngenxa yesibongo sabashembe esenziwa umholi webandla usethi usenkulu. SesinoNkulunkulu ongakwazi ngisho ukufunda iBhayibheli, ongazi lutho ngokukholwa, kodwa sekunguye osekhonzwa esifundeni sikaThixo. Angazi ukuthi ubabamkhulu kanye noshembe abamlandelayo bathini ngalezi zimpi ezifuna ukusichitha noma ukuchitha inkonzo kaThixo. Kodwa uthi ubabamkhulu sengiyibonile ingilosi yasezulwini, sekuzwakele ukulwa ezulwini, qinani amandla maqhawe ezulu.
ngoba akufanele ukuthi sithule sibona ukuchithwa ibandla likaNkulunkulu ngoba laba abantu abachitha ibandla likaNkulunkulu bebaningi bese sibesaba. Asikwazi ukusaba abantu bechitha ibandla likaNkulunkulu. uJehova uzosinqobela lempi yebandla lasebuhleni njengoba sichazile nasenkonzweni yasokhosini. Inkosi iyilala yakhuluma ngalamabandla akwaShembe, umuntu ovele ebe ngumholi webandla ngokuthi nje ungakwaShembe. Kuthi-ke ubaba ilala uma thina boShembe sisithela ngale kwaleli yagquma, kovela oShembe abaningi, nalowo uyothi nami nginguShembe, abantu bamlapha. Nomunye athi nami nginguShembe, abantu bamlapha. Nenkawu iyothi nami nginguShembe, abantu bayilandele. Kodwa ngiyanyala ngithi uShembe mdleni ingamgcobi, ngoba uma nimgcoba uyosuka masinyane. Ngithi funani uShembe womoya, ngoba uShembe wenyama uyaphela, uyadlula ephelile. Kodwa uShembe kamoya yena awedluli, njengoba thina silandela uShembe womoya. Baningi abazohamba ebumnyameni. Amen. Ephasini 126 lencwadi kaDokotela Mnyane ethi izinjumelo zenkosi ilanga, ubaba ilanga uthi, yingakho ngihlale ngisho ngithi funani abefundisi abanomoya noma bebancane ngeminyaka nibafundise, namakhosikazi nawo engaba abafundisi. Kodwa nifune abafundisi abanomoya kaShembe. Yize benezolo, kodwa ngeke bayifake ingulube lapha ekhaya. Abafundisi abanomoya ngeke bayifake izangoma emzini kaNkulunkulu. Ngeke futhi bayifake inja notshwala lapha ePhalamende. Umholi nomoya kaShembe ngeke uvumele ukuthi amanazarete ephuze utshwala, ehlale nezangoma, efuye ingulube, ngoba sekuyakhona ukuthi laba bantu bazoyifuyela ingulube uma bengayifuyile, ngoba ayikho into yaleli bandla esiyifundiswe nguBabamkhulu namakhosi asePhalamende abasayihloniphayo. Ekhasini 82 layo lencwadi kaMnyane, inkosi ilanga ithi, uShembe lo waphemba lomNazarete wayengesiye umuntu, wayevela ezulwini, kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni. Wayefike ayiphembe lento esiphuthene ngayo, ayishiye, acabanga ukuthi izosala ilunge. Bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengoMnyazi, abaye bathi bangamaholi bengenawo umoya kaShembe, bese beyiphambukisa lento, bayiphendule ngokuthakathaka kwabo. Ayikho into evulisayo njengoba ngibone umuntu ongumholi webandla lamaNazarete enza into enjengalena eyenziwa uMnyazi, ukuthi enze inhlekisa umsebenzi kaNkulunkulu, uBabamkhulu owohluphekela kanje. Mina kamnandi mawethanda ukungibulala bangibulale, kodwa makwenza lokho engikuthuma uNkulunkulu. Anginakuthula ngibona ibandla likaNkulunkulu
Njengoba yasho inkosi ilanga, izigidi zamaNazaretha zihamba ebumnyameni, kodwa zona aziboni, zithi zihamba ekhanyeni. Uma abanye abantu ababonayo ukuthi sekukhonzwa izithixo kuleli bandla, uma sebephuma kulo, bese bekubehlasela. Ayikho imfundiso kaShembe ethi ukuze umuntu ahole leli bandla kufanele abe nesibongo sakaShembe. Kodwa imfundiso kaShembe ithi ukuze umuntu abe ngumholi oqondile waleli bandla, kumele abe nomoya kaShembe. Njengoba inkosi ilanga isho, umuntu onguShembe ngesibongo, kodwa engenawo umoya kaShembe, umbona ngoba esefundisa amakholwa ukuthi uyena uNkulunkulu. Umbona ngokuchitha yonke imithetho kaNkulunkulu esayinikwa ngubaba omkhulu, etholakala esekhonza lezangoma, ephendule ibandla ikhathi njengoba seliyilo. Umbona ngoba efundisa amaNazaretha ukuhlabela amadlozi, enza zonke izinto eziphambene nokukholwa, bese kuyacaca ukuthi le sekungenye inkolo, hhayi le kaThixo esayifundiswa uShembe. Njengamanje ngasho ngaphambili ngathi ingilosi yathi leli bandla lizoba inhlekisa emhlabeni. Seliyinhlekisa manje leli bandla. Ngoba akaze kwenzeka ukuthi ebandleni likaNkulunkulu kuphampa umuntu eNkulunkulu nabantu beshaya ihlombe, behalalisa. Okuchaza ukuthi ngempela asamkhonzi uJehova, asamkhonzi uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. SesinoNkulunkulu wethu. So ikhadi lelo ngoba lithi ibandla linjalo emhlabeni. Nabadukana basho ukuthi bawuNkulunkulu, kodwa ama-Satanist athi nawo alingana noNkulunkulu. Kuleli bandla lamenzi wezulu nomhlaba kumele sazi ukuthi sihamba noNkulunkulu. Ngakho-ke kukho konke esikwenzayo sikwenza sihamba ngokwezimiso zakhe. Kuleli bandla awubanga emkhosini kaJehova, awubanga umsinde emhlanganweni kuleli bandla. Umuntu umbiza ngokuthi uphele la. Kuleli bandla likaJehova abasinelwa abantu basemhlabeni, kusinelwa uNkulunkulu uphela. Lento ebonakala kuleli bandla lasebuhleni, lapho kusinwa emigwaqeni, kufakwe amavesti, izinsizwa zibophe amabhulukwe ngamaduku. Kuyisiboniso sokuthi leli bandla selinomunye uNkulunkulu. Umgidi ngumkhosi kaNkulunkulu ongahambi kusinelwa abantu emgwaqeni. Afanele ukuthi amakholwa etholakale ehlale ethatha izithombe, elinganisa yonke imigidi nayo yonke into kaNkulunkulu ekwenzeni emgwaqeni, efuna ukubonwa ngabantu. Ngoba le into kaNkulunkulu, leli ibandla kaNkulunkulu. Imvunulo yomgidi noma yesonto ayifakwa kwenye indawo, futhi awukwazi ukuyeboleka umuntu ukuba ayifake kwenye indawo ngaphandle kwasemgidini noma enkonzweni. UmNazaretha akagiyi njengensizwa yokudangela. Ngiyabafundisa bonke ngoba abaholi babo abafundisi lezi. UmNazaretha awukwazi ukuthatha ihawu lomgidi ugiye ngalo.
In fact, in Nazareth, Mafala Tiki, escape. I would tell you how to shine out of a story. As years ago. You can go the best answer. I will say only. Marvin Nas never from the side of me. What I is. A pass on me. God, ubalisa ukuthi ibandla lasebuhleni seliyikhathi bonakala ngokushintshwa kwengubo emhlophe iblonde ibe luhlaza ithume izitayi angazi noma angazi ukuthi kanjani angazi abantu babe ngenosatha nebabandla ngoba ngaphandle konyazi bakhona amanazi amadala lapha. How on earth ongashintsha ingubo emhlophe kuyenza ibe luhlaza? Bayikhiphe bona is by first open. Ungayenza kanjani enjalo? Ungayishintsha kanjani indlu ingubo emhlophe uyithuke itayi uma uphila kahle lapha ekhaya. Ungaphonjwa usathane. Ngoba ingubo emhlophe akakho mazi ukuthi ingubo emhlophe inemithetho eminingi ayigqokwa ngaphansi kwelinye. Ngeke ingubo emhlophe uyifake kwenye ingubo usufake ezinye izinto ngaphezulu. Kodwa lapha emhleni siyabona kanjani. Ayibekwa ngaphansi ezibutheni. Ngisho uyibeka ebhokisini ibekwa ngaphezulu njengehlabelelo, hayi ngaphansi. Ngoba yinto engcwele. Futhi ayikwazi ukuthunga isitayela ngaphandle kwesafundiswa ngumprofethi. Ngoba le ingubo yasezulwini. Kodwa ebuhleni seliyingubo yokuswela. Sekuswela nawo Nazareth. Bathi lelo nto singayikhulumi sesabe bona. Who are they ukuthi singabasaba ngenxa kaNkulunkulu? Ubani umuntu ongamtshela ukuthi angamtshela ukuthi le nto yenza iphambene nokuNkulunkulu. Mbona ngenza leyo nto. Ngisho unyazi ngeke lumele phambi kwami ukuthi ngingamtshela ukuthi ngizovuma ngithunywe lapha uNkulunkulu ngivume ukuthi abantu bewise ibandla kaNkulunkulu. Uma befuna ukwenza ibandla lapho abaqambe leli bandla lapho ngegama abangabanalo. Baningi bayizigidi kodwa abangabambi uNkulunkulu. Abangaba leli bandla limhlukile uJehova. Lathi uNkulunkulu walo umnyazi. Manje ngicabanga ukuthi ngoba likhulu lizokwazi ukuchitha bonke abantu ekukhonzeni uNkulunkulu ophilayo. UNazaretha kundlela encinyane ehanjwa ngabantwana. Uthi-ke uShebe uma uthanda ukusilandela ukusidela kuqala ungayesabi inyama ephelisa amandla. Amen. Nonyazi manje uNkulunkulu alakhe ibandla lakhe alikhulu uJehova ibandla lakhe alikhulu kaNkulunkulu ibandla lakhe alingakhoseli ngaphansi kwababamkhulu bababelana babaminyanga ezilwa ukuthini bese lenza sengathi nabo babe ngoNkulunkulu. No, asikavuma ngoba ukuxhayisa lokho. Ngoba ubaba ngisho ubaba uthi ungawubeka kahle ukuthi ushada kaNkulunkulu. So sefanele manje sithuke. Let them kill us if they want. But Namthembeni, I'll never allow it. Not once. Ngoba ngithunyiwe uNkulunkulu. Uma ngithula ngibona abantu bengena usathane bebulala umsebenzi kaNkulunkulu.
ngiyafisa ukuba kafuphi ngiqondise lezi zinkulumo zalo mpostoli ozenza usiyazi ngokuNazaretha. Kodwa ebe engazi lutho ngisho ngoKristu. Ayikho into eyinkinga njengokufundisa ifana nathi. Yikho ngingazochitha isikhathi esiningi ngiphikisana nalo mpostoli wakwaMbatha. NjengomNazaretha nathi siyamvumela uMbatha uma ethi akakho umuntu okholiwe owakwazikhomba wathi uNkulunkulu. Noma ulingana noNkulunkulu ngaphandle komuntu ongene umoya kaSathane. Kodwa ukuba lo mpostoli uyayazi into okhuluma ngayo, ngabe uyazi ukuthi bengafanele ehlasele uSheme nebandla lamaNazaretha ngesenzo nathi esingamaNazaretha esisithusayo. Kodwa lo mpostoli uvele ukhulume ngoSheme, akazi nokuthi ibandla lamaNazaretha limi kanjani nokuthi uSheme ubani, uvele sethuke nje. Angazi ukuthi uphashiswa yini, ucabanga ukuthi uyini. Manje sonke usifaka ebhodweni linye nebandla laseKleni. Ngisho kwawona amaNazaretha onyazi angeke athi ukhona umkhulu wakuleli bandla owakwazikhomba wathi uNkulunkulu. Lento elihlaselisa umzimba ukuthi kumuntu nje ethi uNkulunkulu. What rubbish is that? What nonsense is that? Liyini unyazi uma lithi liwuNkulunkulu kuleli bandla lamaNazaretha? Kuyini unyazi? Liyini? Kuleli bandla lamaNazaretha lisukume lithi liwuNkulunkulu, lithi amaNazaretha akakhonze lona. Uma ehlane lamaNazaretha hlale nje. Ngakho khuluma ukuthi uNkulunkulu ungavela umuntu owembethwe ngumoya kaSathane kuphela. Kodwa uMbatha usethole izinhlamba ozothuka ngazo uSheme ongubabamkhulu namaNazaretha onke, ngoba etholile ukusangana okwembethe amaNazaretha aseKleni. uMbatha akazi lutho ngenqubo yokukholwa kwamaNazaretha. Ngeke nje asho ukuthi inqubo yokukholwa ye-NCT imi kanjani. Mina angilokothi ngikhulume ngento ngingalenzanga ucwaningo ngayo. UbuKristu bobuNazaretha ngicwaninge kabanzi ngabo. Ngakho nginolwazi olunzulu ngalezi zinkolo ezimbili. Kungumlando oliyiqiniso ukuthi akaze abe khona emhlabeni umuntu unguJesu. Igama elithi Jesus lavela eminyakeni yo-500 AD. Umuntu owaba khona kusukela ku-6 AD kuze ku-33 AD kwaba nguYeshua kaMashiach ongumHebheru. Kodwa futhi uYeshua akaze abe senkolweni yamaRoma ebizwa ngokuthi ubuKristu. Kepha waba ngumprofethi nomholi webandla lamaNazaretha enkolweni kaMose. Kwi-Ezekiel 24:5 ukuthi uPawulu wayengumholi wehlelo lamaNazaretha. uMbatha angeke angichazele ukuthi iliphi ihlelo lamaNazaretha elalikhona uPawulu. Kodwa iqiniso lomlando ukuthi uPawulu waba ngumholi wehlelo lamaNazaretha ngoba wabe engumpostoli ebandleni likaYeshua okwakunguye owayengumholi wamaNazaretha.
amaRoma abe eseyiqeda le nkolo ngamaKristu esikhundleni sayo abe esemisa inkolo yamaRoma kunguKristu. This is a historical fact. Angikhulumi ngokholo, ngikhuluma iqiniso lomlando. Enkolweni yamaHebheru okuyinkolo kaMose, uYeshua wayaziwa ngokuthi ungumprofethi. Kubuye kuthiwa kuyinceku kaNkulunkulu. KuLuka 17:6 kuthi bafikelwa ngokwesaba bonke bamdumisa uNkulunkulu bathi uvele umprofethi omkhulu phakathi kwethu. Besho uYeshua. Kodwa ngenkathi uYeshua eseba nguJesu enkolweni yamaRoma wabe esevunuliswa ngama-titles owayengenawo enkolweni kaMose. Kuyimfundiso yamaRoma ukuthi uYeshua uyindodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Kodwa inkulumo enjalo ayikaze ibe khona enkolweni kaMose. Unfortunately, amaKristu akakwazi ukuhlukanisa phakathi kwenkolo kaMose nenkolo kaJehova. Nenkolo enkolweni kaMose nasenkolweni yamaKristu kaConstantine. KuLuka 24:19 kuthi wayesethi kubo, zinto zini na? Bathi kuye, ngoJesu waseNazaretha obe ngumprofethi onamandla ngesenzo nangezwi phakathi kwaNkulunkulu. KuMateyu 21:10 kuthi izixuku zathi lo umprofethi uJesu waseNazaretha yaseGalile. KuJohn 7:40 kuthi abanye besixuku sebezwa lawa mazwi bathi lo umprofethi isibili. Besho uYeshua. Washo ukuthi indodana kaNkulunkulu. Washo ukuthi uNkulunkulu. Bathi lo umprofethi isibili. Njengoba sekushilo, uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose. Kanti kule nkolo asikho esinye isikhundla sesithunywa sikaNkulunkulu ngaphandle komprofethi. Kodwa enkolweni yamaRoma uJesu akabange esaba yilo Yeshua owayesenkolweni kaMose. Umbhalo uveza isihlabelelo samaNazaretha esisodwa bese echaza uShembe ngaso. Kodwa uShembe wabhala isihlabelelo ezingaphezulu kwa-200. Umbhalo ongazazi ngoba akafundeli lutho ngoba kwaNkulunkulu. Ukhuluma ngento ongayazi. Akazi lutho ngoba kwaNkulunkulu, akazi lutho ngoNazaretha. Kodwa lokho evelele ukuze khulume esibhedlela. Ucabanga ukuthi siyahlala thina la makhaya. Kuhlabelelo wa-39 Shembe futhi ufikile umthokozisi. Mlandeleni izindlu nonke. Mlandeleni makhosikazi akithi. Mlandeleni izintombi zakithi. Kwathiwa asikushiwa sisodwa. Ufikile simzwa. Kulesi hlabelelo ubaba mkhulu uchaza uJohn 16. Lapho khona uYeshua ethi ezulwini uyofike acele uNkulunkulu ukuba alethe umthokozisi noma umduduzo ukuba ahlale nathi. Lo mduduzo ungumoya ongcwele. Ushele. Ngiyazi ukuthi ngoba umbhalo ungumKristu uzomphikisa uShembe kuleli hubo uma ethi ngomoya ongcwele wayeqondise kuye. Le ncazelo uzoyiphikisa ngoba iphambana nencazelo yoKristu. Kodwa awukwazi ukuphikisa imfundiso nkolo
yenkolo ngemfundiso yenkolo yakho. Awukwazi mina engikuphikisayo ngoJesu ungumlando, hhayi ngoba ngingumNazaretha. Ngikuthathe emlandweni yezincwadi zawo amaKristu. Ngiyazi-ke ukuthi lo mpostoli uzovele exhaye ebhekisele ekhuluma into engalandeleki, ngoba ukuswa yinzondo kuNazaretha ekukhunjwa emotional. Umuntu oyi-fanatics uyaye afune kulandelwe lokho okukholwa nguye, noma engazi lutho ngisho inkolo yakhe. Ngihlukumeza ngalo muntu olokhu evela ku-TikTok eyisa uNazaretha ezinkolo, eyisa inkolo kaJehova. Ngihlukunyezwa yilento elizwa amaNazaretha asebuhleni, esukela umuntu ongazi lutho noma ngakuyazi, kodwa inhlobo lomuntu ongaphambi kwabantu ethi nguNkulunkulu. Bese nabantu abahlaba bamphile nje bethi amen, haleluya. Umhlaba uthini ngenze? Manje sonke sizifufu, sonke lenkolo uNazaretha inkolo engekho. Nazi lezinto uShembe wazisho wathi izinto zifikile, zizosichitha enkolweni kaJehova. Nazi amaNazaretha ahleli ayachitha enkolweni kaJehova. Sikhuluma ngomprofethi uIsaya nabanye oShembe. Ubaba omkhulu uyise Mayekisa kaNhliziyo kaMzazela wakwaKhumalo. UMzazela wayakhe waceza kwisifundazwe sasemahlabathini kwaZulu. Wasemahlabathini wayokwakha intabamhlophe e-Escott, ebalekela izimpi zenkosi uShaka. Ezindleleni kwafika izwi lathi uma ufika entabamhlophe ngeke usaziwa ngokuthi ungumani, kodwa uyobizwa uShembe. Esesentabamhlophe wazala uNhliziyo, yena wazala uMayekisa, owaganwa yintombi yakwaHade uSitheya. Ziningi izinto ezenzeka kuSitheya ezazibonisa ukuthi uyintombi ekhethiwe ezulwini, kodwa egalile. Kwathi esehlathini etheza nezinye izintombi bezwa iphunga elimnandi ababengazi ukuthi livelaphi. Besalifuna leli phunga, babona imbali enhle isimanga enawo yonke imibala. Bagijima baya kuyo, kodwa uSitheya wagijima wabendlula. Uthe uma efika kule mbali wayikha, wabe eseyifaka emlonyeni eyigwinya. Kwathi eseya ekhaya eyedwa wasekukhuluma izwi kuye lathi, lokho okugwinyile bekungasiyo imbali, kodwa bekungumoya ongcwele. Uyozala umntwana oyobe eyisikhozi sikaNkulunkulu, igama lakhe uJosha. Eseganile kwaShembe, kwathi uSitheya ezobeletha ngakusasa, kwafika izwi kuNhliziyo lathi lo mntwana ozozalwa igama lakhe uShembe. Wathi ezalwa umprofethi, uyisemkhulu wathi nguShembe, kodwa uyise wathi nguMdliwamafa. Leli likaMdliwamafa alazi lathuma. Sesikusho kaningi-ke ukuthi igama elithi Shembe kwakuligama loprofethi owaziwa ngalo. Inkosi iLanga
yayikwejwayele ukuthi uma ikhuluma ngobabamkhulu ithi ushembe wathi. Ngakho-ke kufanele sihlukanise phakathi kwegama shembe nesibongo sakwaShembe. Inkosi.